Hayi inyawo. Yebo hayi inyawo. Okay, hayi inyawo. Deal. Isho. Mana awuyangala kancane. Udla ubani igama lakho? Ubani igama lakho? Musukuphoza. Poison. Nina indaba namagama. Why? Neminingi la. Okay, why? Ithini iminingi yalo? Sibulala makosi. Sibulala makoso. Sibulala wasana. Like Ikoso neyinkabi. kwasana. Waqeda ujuqu kahle. Buka anini ushebu wenzani? Uyabulala. Uya showcase. So manje na okay ubani igama lakho la ngempela ke? Sinakho konke. Sithobe. Okay, komalume wakho kabani sibonge? Bani? Komalume kabani sibonge? Kamalumami ika Hadebe. Udala Facebook? Yeah. Yathanda sikufollow? Kakhulu. Okay, awusho ke handle yakho ya ku Facebook. Mrs. Ntonto II. Mrs. Ntonto II. Yes. TikTok? Awu poison wakhona but account yami saseyintsha. Oh, okay. So uposta nje ngalo Posta nje ngesikhathi. Okay, so ufuna sikufollow nakhona? Yeah. IG, Instagram now? Yeah. IG poison wakhona. Poison icon? Poison wakhona. Poison wakhona. Okay. So kitela lipiqini? Producer abakhiqizi. Producer abakhiqizi. Mfethu nithumile na TikTok? Yes. Okay, like so TikTok, Facebook, YouTube uyasithola. So neminyaka emingakanani ukhetha ingoma? Online cha ukuthi ngaqala ngimncane but ushameni ngaqala ka grade 4. Oh, grade 4. Yeah. Kanti ufunda bani manje? 10. Ngithi ufuna grade 6? Na ngimfishane sibangaka nje ekhaya vele nje sidala. Uthini game wena? Ninga So iphathi kanjani camp namhlanje? yeah, camp namhlanje ngathini ingqilisile mina. Okay. Yeah, there's a solution between ama-team angazwani. Alright. Sigcine ngosizwana and ngibonile ukuthi kuzoba ne-bond phakathi kwama-team lawo. Yeah, so camp nje namhlanje iyenze nje. Kwaba noxolo abantu bethu. Mshube kadeni. So mfethu next time sihlangana kupha unayo show osazozwa ngegosi. Ngizobuza ubaba Shantu. Okay. But I'm 100% sure ukuthi nge-19 December community hall. Oh, lapha la sesikhona kudalo. Yes. Okay, mfethu so bese khona ngoba ngisengishilo mfethu. So dela